Yebo. All right, hayi njalo ayijiki message. Right, siqhubeke. Inzuza is the dynasty, the divinity. Ubuzwe, isizwe, ngezwe. Straight talk. Ne? Okusho ukuthi uma sizokhuluma ngobuzwe nesizwe, ngezwe, we will always refer to uhlanga lomhlabathi. When we refer to inkosi yohlanga, we refer to inkosi ngohlanga lomhlabathi. Bayede wena wendlovu hlanga lomhlabathi. Hamba buza ngini. There is a reason why they do that. There is a reason why that was created. Ngoba uhlanga nezinhlanga ngohlanga akufani. Always remember. Uma sizohuba-ke ngani ngohlangothi okanye ngohlanga oluthize lobukhosi obuthize. Okusho ukuthi kulolu hlanga lomhlabathi kunalezi ithelo, kunalemithi, kunalolu hlobo labantu, kunalolu hlobo lemvunulo, kunalolu hlobo lani lendlela yokuphila, kunamasiko, kunemikhuba yakhona. Right. Uma siya one further, just nisithi nje qo. Okusho ukuthi uma sokhuluma ngezenhlanga zokwelapha zakhona, okusho ukuthi zasesigodini, kulesi sigodi kunani, kunemithi, kunamasimi, kunezibaya, nesibaya senkosi. Umkhandlu wenkosi khona awuhambe uyobuza lapho, ubuze ngephoyisa lomthetho. Ubuze ngakini nje, ubuze ngephoyisa lomthetho, yes. Angiyena mina wakini, anginandaba futhi. Kodwa hamba ubuza ngani ngephoyisa lomthetho. Esigodini ukuthi irole yalo muntu yintoni. Alright. Ake siqhubeke kancane ke manje. So now that we understand ukuthi in this divinity or in this dynasty kunezinhlobo zeinhlobo zani zohlanga labantu. Zohlanga yani lemimoya yabantu. Ngelinye ilanga sazoke ngingene kubazingeli. Ngelinye ilanga hayi mani ngakhuluma ngabazingeli 2 years ago na last year. No man ikhona sengiyakhumbula. Yeah. It's there. Sengiyakhumbula sengicishe ngabuyela kwinto engakakhuluma. No ngafa. Ngeke bathi wasizoyimini igolo lelo. Right. Siqhubeke ngayo le ndaba. Ake sikhulumeke manje in a more different and more decisive language in terms of healing. Masokhuluma ngemimoya. Ake singene lapha kulento ethandwa kakhulu, hayi isishingshane. Yini lethi sishingshane? Yini lethi sivunguvungu? Yini ethi mayisifile ebese kuba khona umehluko la esigodini? Yini ethi mayisifile ebese izosimpula izidindi, izosimpula amasimi? Yini futhi kumele sithibe uba ivela ishingshane somoya umavula kuvala emzini yamadoda. Yini eye ithi mayifika ebese iyazeshintsha. Let's go into a different way of this thing, or let's go further.
And let's get into a more elaborative narrative where we're now going to engage in the shape-shifting of specific spirits. What is the one spirit that does shape-shifting? It can only work properly in the divinity of the dynasty. Ingane yabo. Niphile njalo, yes.